Sanibonani babukele kusaseyilo iChampion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo eMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza abe nawo amanyala. Bayabhala abantu. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibeseke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje ke Nkosi yami senekelwe. Senekela udaba. Mangabe salibazisa manginilandele lona nezizwele mathupha. Udaba esilenekelwe ke namhlanje. Silenekelwa ubhuti. Ubhuti usibekela kanje udaba. Sanibonani Mafeking. Ngiza nodaba lamanyala. Amanyala siyawenza futhi amnandi. Kodwa iziphumo zakhona azizinhle neze. Kunentombi engangenza amanyala nayo. Igama layo ibizwa ngoLizalise. Emfishane umntwana khona nje. Kuyisigqiqana nje sasime kahle sasinezibunywane ezithe tuthu. Emuhle kumntwana khona. Wayene boyfriend. Ngine girlfriend. Saba ne-understanding ke mina naye ukuthi njengoba ne boyfriend ngine girlfriend so vele into zethu into zokuthi sidlale kube mnandi. Ayina ngempela avume ngamthola kanje na ugel wakhona sasetown. Then esithema sasetown ngikhumbula kahle sasespa kanje ucosha nje nami okusa grocery nyana ngoba ngangizidlalela ngedwa eresa. So ngangingemuva kwakhe lo mntwana elayinini. So ke sithema siphumela phandle so ngithema mangifike ethilini njengoba ngize emva kwakhe la decline icard lakhe mal decline wathi ucheck ibalance yes izinto zakhe ngezinele. So uthema ethu yazijikisa ngathi mina akangazijikisa ngamswiphela. Mangimswiphela kanjalo abese ngiziswiphela nami then wangilinda then ngabe sengiphuma ngiphethe plastic bami naye phethe plastic wakhe. Wabe sebonga ukuthi uyabonga like ubengazi ukuthi kanti imali yakhe seyisela incane ngabe ngithi relax. Ke ngabe ngimbuza igama ukuthi ubani wabe ngitshena igama lami ngoLizalise ngithi right ke mina ngubani bani athi okay. Bese ngiyabuza uhlala kuphi angitshela ukuthi uhlala kuyiphi res. Okay ngibona ukuthi ziyakhipha ziyathansa ke lana. Ngitho athi yazini like angazi noma ngingakubonga ngani ngithi akudingeki ukuthi uzongibonge noma ngani. Wena nje kusasa khawungiphekele. Ungiphekele ungi-invited nje ngizodla nawe just ukuthi sazana. Athi umntwana ayike mosho njalo kake usho endodeni ngoba vele nami ibhodwe ngiyalishaya. So wena kusasa late fika lapha late ngabo 6. Ayibese ngiyambuza ethi uhlala noma nathi ngihlala no roomza wami but kama weekend uyagoduka uroomza wami senisehlala eduze. So ngizabe ngiyi1 kusasa. Ngithi alright. Ayina ngempela ngo5 ngakusasa umntwana athi ngizwakale ngiye emntwaneni. Mangifika futhi ungiphekele kamnandi umntana abantu engifike ngidle sibe right sixoxe sazana bese imtshela sengiyahamba mina. Ngizivayele futhi. Angibhekanga okuningi. Ngoba vele ngangine-cherry yami ngi-right. Umntwana khona lapho nje malangeni angifonela athi udlula ngaserezini yami. So njengoba edlula ngaserezini yami bengadlula azongibona. Ngithi makangena imgaya room number ngempela afika shop phakathi umntwana azongibheka. Mayifika umntwana relax ahlale. Isikhathi kwaku around 8-9. Ahlala umntwana ahlala. Caca ukuthi kushabo ma11 manje siyaxoxa kumnandi. Ngibuze mina ukuthi ngeke akuvalwa ngerezini yakho manje athi ngahle kuvaliwe. Ngithi manje uzokwenza njani? Athi ngizalala la kakho anginankingi. Ngivana ngibone ukuthi ngeke phela nami ngiyeke nje umuntu aziphonsela ke then sawenza ke leyo nto yethu. Sayenza ke leyo nto yethu. Ngakusasa ekseni bese ngiyamtshela mfethu mina ngine girlfriend. Ngathi nami ngine boyfriend njengobona nje ngizela kuwena izolo bengiye kwi boyfriend yami but saxabana then ngaduba ngahamba. That's why ngidlulela kuwe because benginqena ukuyohlala ngedwa endlini. Ngithi okay ngini manje into yethu thina nje mengabe sistress wabantu bethu masihlangane
sikhiphe leso stress leso. Ngithi hayi ziyakhipha-ke makunjalo. Lo mntwana bekangibiza ekuseni athi ngibuya kwi-boyfriend yami like hayi like lo muntu lona nje uvane walala wakhona ubusuku bonke, ngicela ufike ebandla sizospenda ilanga nawe. Hayi imlo ngiyageza ngiyakhona. Sifike nangempela senze imikhuba yethu thola sengiyazihambela futhi ngizibuyele endlini. Sayenza-ke lento elungile, innocent umntwana wakhona uma umbhekile ubona umntwana like innocent man lo mntwana, mara why yenza so yabo. Betshela ukuthi akanamsebenzi yena ayigugi lento ngithola. Hayi kwagcina kuyinto yethu-ke sekuyinto esiyenza nje siqhubeka nje siyenza kwaze kwaba nami sengiyaqeda ngashiya naye ngagcina naye lapho ngoba wayethe noma sesiqedile singaloku sibonana siyoqhubeka nento yethu. Kwasho ukuthi hayi ngeke angisafuni ukuqhubeka nale mikhuba lena. Bengithi ngiyangizovela nalawo manyala wami. Ngiyabonga. Dango.